Mangisho nje amagama amanye kuba kunamagama amaningi kundaba ezinhle yamkela wala emashini la emzimkhulu. Okay, la emzimkhulu. Ematsheni. Moya le ngasehathi nginodrama tshala elewulu. Ngiyazwa nje ngibanga amatshe nje. Ngithi wemo. Job. Yeah, King Noba, so nje sikubonile ukuthi uyatrenda kakhulu and abantu bayakuthanda kakhulu. So bengibuza umsibe ngithi so King Noba is he a comedian? Kahle kahle ithini vision yakho King Noba, like yini ngiyabona ukuthi you've gained a fan base kakhulu, abantu bayakuthanda and ngiyakubona ukuthi uyimeme nokuba yimeme go Twitter nje abantu bakwelcome kamnandi. Ithini into yakho, like who are you a comedian? Ithini vision yakho? Ngasho nje ukuthi mina ngi-artist nje angifall under yabo ilokhuzana i-comedian or don't ngi-artist nje ngoba into eziningi ngiyazenza la ngifika khona ngisho ngasakaza nala embali yabo makuthiwa ngisakaza ngiyasakaza makuthiwa ngi-act ngiya-act make ngacula nje wema yabuya nje ayithi mba ngisho ukuthi noma ke kuthiwa ngiyacula-ke ngiyacula konke nje ukwami kaThing Noba yabo. Yes. No, we love what you do as entertainer kakhulu King Noba. So tell me, ufuna uku-achieve ngalento leyo yenzile, like iqale kuphi yini inspire ukuthi ugcine sowenza le brand ka King Noba uthi yabona le ngiyayenza mhlawumbe waqala nje uzidlalela uyiqale kanjani indaba ka King Noba? Ukwenza ama video kulishuta nje ngichome ngento zami ngaqala 2012 nabafana basekhaya ucizashe waziwa nangoThembelo wasekhaya uyangelama nje ngomjeyi waNoba novuyo nawo kwaNoba bo 3 sishutha nabo nje ama video awagcina ke ngayiyeka ke ngahamba ngayeka ngo-2013 ngabuya 2019 yabo lapho sengihamba khona bese ngileke le gcuwa la ngikhona manje eWalter Sisulu ngiyasipana ke lapha ngiyasebenza nginakekela isihlahla but bangithatha njengomfundi abantu bakhona yabo Walter Sisulu University yimini otshala isihlahla wenza yonke into yabo ngisebenza kanjalo bangithatha njengomfundi bakwethu ngithi ngiyabonga khona umfana sekhaya kufunda khona bangigejanisa naye ngafika khona ke kusho ukuthi ke ngahlangana nabanye abantu saqhuba njalo ke uThabo Mazubane yabo ukuthiwa Yellow Bone khona waziwa ngoYellow Bone nabo Rasta Mlozini wala kamaci ke ngaphusha ke nabanye koSem yabo bathi ukubuya kakhulu nje khona ivideo yami yakukhumbula ekhaya kanti mina yayazi khona yakukhumbula ekhaya engingabuya ngakukhumbula ekhaya ngifuna umuntu uqha ngamkhohle igama Uwela lo shaka wekhaya siyo uzosixoxela kodwa I want to know more about the video. Ngangibhalela kakhumbula ekhaya kwakhona umuntu engangimfuna yabo kusho ukuthi ngathi mangishutha yabo igama lahamba namanje ngisafuna igama lakhe yabo angamazi ukuthi bakodwa nawahamba wahamba yena wahamba nini mfowethu angisazi umnyaka kodwa into engiyazi ukuthi wahamba igama ngisalifuna manje ukuze ngimthole yabo flashini igama lakhe laziyo. No man. We are so happy nje studio namhlanje kanti ke uKing Noba uzohlala nathi nje lizobumbane ihorror lesine lapha ku4 so esikhulumile nje naye sifuna umazi kangcono ngoba siyamthanda kakhulu sumsakazi Harry Gwala siyamthanda kakhulu kade sisifuna le moment ukuthi sesihlale phansi ukuthi who is this guy esethenda kangaka ngoba phela mangaba khona umuntu owenza izinto ezibukekayo kanjena akaphakamisi yena yedwa kodwa uphakamisa nendawo yangakubo so sithi nje hail to the king. Ngithi wena aze ngaphila kahle ezweni ngithi mina ke ngithi sibiliboco angizi noma yini ngithi sibiliboco ngishipisa nje mangiyithenga esitolo angiyiplani lonto kuyenza ukuthi mangiyedolophini nje vele angiplani ukuthi ngizothengani ngeke ngizithengele ipizza nje into engayiplanile ngisho ukuthi into ezinhla
yezami ipizza ile yabo 300 kanje yabo angona ke awukhambi kulwa 350 odumo nje 300 nje wamphaweni mani yabo nje manje no 150 phakathi mani akwendele ibani ke uphethe la unesamba nje sika 150 bawoze bathi ngithwele bawoze bathi nginenyoka mina angiyazi nje ube soshaya ama liquid fruit lapha ngeke ukubone ngithi ama liquid fruit isibiliboco ngumuntu ozibiliboco nje ngoba nokugqoka nje yabo hayi angithathaniswa namuntu ijazi lele engiligqokile la 15000 ungathenga ngisho ipolo noma iyaphusha noma ithezi ke eliphushwayo yabo bese ulifaka full tank ngale jazi le 15000 ngazi ukuthi ngabala ngithini yabo Lukile King Lou. Alright siyabulala sihleli lo King Lou balazi lo isitshela nje ukuthi yena kahle nje eqalile xexela abantu ukuthi le jazz leliya ya lungayisalali isamba lingakondla unyaka yabo sitatule ngisigqokile abit wema ngaze ngaqoka kahle ezweni abitha le 4000 asavense ngomeni manje besibuya ngapha ngomeni sabe siqhubeka nayo King Nuba isikhathi manje 15:45 ungakhohlwa ukuthi sabe sinabo futhi lapha genge zoba yisuka lapha ya Kuzalo izosikhuluma ke nge-gender based violence khona emsakazo lakhe ukani after 4 yeah yebo ama fashion ansika la ukani